check phambili lapho kuyakhona sanibonani ganza kwethu ontawazanga ithi zile ozinamagama njengabantu zinamagama njengabantu uma ngibukana nomnyanyeni uyale umdutshana ivela lempofana lena welakithi sengikhona entabeni zangakithi madoda sengibuyile qathatha ungizwe umntwana wami chula untombi semdabala samqoma ngoba simthanda ivumavumane uvele wesemelika ngoba ngishopha uyivumile umthatho obulaleni ngiyabika kanza kwethu ukuthi ngiyabika ukuthi ngihambe kahle kakhulu kwelasemelika sengibuyile ngisekhaya umsamo babamkhulu ngoba kusi kompilo ukuthi uma uphuma ekhaya uhamba unqamula amazwe pheke komkhathi uphinde futhi ekhaya ukwazi ukuthi ubike ubonge koyihlo omkhulu nasizalukazini ezikuphethe impilo yakho namakhosi aphilayo nasa anduleko phakade kusi kompilo lokho ngiyanikhulisa abantwana bami ukuthi ikhaya liyahlonishwa umsamo futhi uyahlonishwa futhi ningawaphila amanga niphila iqiniso ngoba amanga ayiscience ayacatshangwa kepha iqiniso awulicabanga lephumela nje mina ke njengomlando semachunwini nganza kwethu ngeke ngigxile kakhulu ohambeni lwami kepha ngifuna ukubabaza izinto ezimbalwa ukuthi abafowethu lapha ebengibashiye ngale nje indaba zomahekho lo owenzekile kunabafowethu lapha abagijiswa abantu kanzima lapha ngayo imoto yakithi le ko Friday bebagijimisa lapha bebalandela beqhumisa ibhamu ngemumva bethi bafuna mina kulungileke lokho akunankinga ngoba phela njengoba nathumela lesi star senu ukuthi singideclare mina as number 1 umuntu ophinda angena akuvumele lokho ngoba mina inkatha lengifunayo umkhunyu umkhuleko yidada yabo uyibona kabantu laba abangalungile abangafuni ukutshela amaqiniso kodwa bayafuna ukufunda abantu kodwa abantu bafuna babaphathise oyinkomo baqwaqwe ngothwebu bengafuni ukubuka amaphutha akhombayo namanje nje kuyilungelo lomholi noma imuphi usuke ephethe ukuvula amathuba emsebenzi kodwa kuyicala i-corruption ukuthi ungamholi onjengwana ngubaba ukhumalo umkhonyovu ayomaphekwa abantu kwamalunga enkathe egcwele athi ozibamba nolibambana ngabafaka emsebenzini namhlanje bangijikela nosibani amfaka emsebenzini bajika bangijikela ufaka kanjani umuntu emsebenzini ilokho engingakwazi mina akasho wavula amathuba emsebenzini wabafaka emsebenzini that is corruption usebenza konke bazabantu yini na usebenza kwa kunjani ile human resource cha asebenza khona uchairperson wekomiti elibhekelela ukuthi cha sifake ubani nobani that is corruption yiyo lento esihlala sisho ukuthi ayisekho inhlobo ithende etholakala ngehlahla nempepho nokuqualifya inhlobo yonke into i-corruption imisebenzi etholakala komasipala kufanele wazi ubani nobani asibani kuzungene usine ngisho engasinekisi izingane zihambe zizeneka ilala na wonke imigodo oyilena ukuze ithola imisebenzi icala lonke le corruption leyo nto leyo uma ngambuza ukuthi wayishiwa yithina into ayishoyo akazazi la ithuna ibhibhila nje hey we baba kone ngomeni la uhulumeni lo idata ngena le komasipala le komkhanya ukuthi ikhuza iqubulo zenkatha lishaya iqubulo zenkatha hep lize ngokomthetho kahulumeni ngoba inalifuna ukudlwengula umasipala ngenkatha nawo lento yenziwa ubaba uRamaphosa mina ngiyayixheka mina ukuthi edivele inkatha idelela kangaka inenkinga engaka komasipala kepha bese vele shayila inaphi yona line up whole line up angiliswa man line up yini lento eyenzakala ukuthi phezulu uphethe uhlabisa yena ophethe ukhokta bese ushowdwi
dade dido du dada umasipala futhi omasipala laba phethwe yidada baphethwe inkatha baphethwe kuzolonke inkatha uphethwe umasipala phethwe kulokali ekubeni labo bantu beneyinkinga eziserious kangaka khona indawo abenza kahle kuzona ngifuni uqhama ngamanje umuntu akwazi kwaZulu kodwa umasipala abaningi abekho right ngoba babeka abantu abangaqualify ukuba bangabaholi lokho ngesihlalo singakusho abakwazi umasipala ukuba bankrupt bonke kanjena lento engiyikhuluma mina ngisemelika iyiqiniso 700 million abanye beni babuye bazositshela bathi nani batshela kanjani abantshontshe abayikhiphe kanjani imali kwamasipala kunomasipala la okuqashwa kwamathi usuku nosuku kodwa akho ngisho ukuthi i-artist eyake yafaka i-quotation noma eyake yafaka i-invoice lutho kuthiwa ngale wa ilantshi yamakula jikela ngale wa kodwa kanti uzosebenza emsebenzini kamasipala yini le nto leyo noma kuba indoda thizeni ngithi iya transfer yini yonke le nto leyo if we can do a thorough auditing maningi amahlaza angavela lapha ngomasipala weTheku ngiyetha lapha kumasipala weTheku uqashwa unyaka nonyaka aqashwa amaphoyisa ongawazi ukuthi amaphoyisa lawa aqashwa unyaka nonyaka kulo masipala aqashwa kanjani aqualify kanjani izingane ezigijima ziyayijuluka imsinsili izingane jike lapho zikwenza konke kayibizwe izingane uyabonakala ukuthi awuseqashiwe uqashwa kanjani kuyeza kini umsebenzi wami njenge leader of the society ukukhuluma amaqiniso enjobe njalo ni wrong ningi ubudwedwe enibenzayo emdodweni benzayo uma ngabe thina umfana usoleyisa ngafuseke manje ngikhuluma lapha ngimpheko sibaso babamkhulu enkandla kwena kithi enkandla ngiyaniphahla manje benginiphahla ku-UN nginiphahla emagcekeni babamkhulu ukuthi mina ngimele iqiniso linjoba linjalo lapho okhahlamba nenzani lapho okhahlamba mthembisa ingane ukuyibulala osomlomo basokhahlamba nenzani nimkhuba mune nigilayo ngiyanibuza nimkhuba mune nigilayo niwubona nami nifuna ukungibulala ningibulala ngitshela amaqiniso angifune tender yenu angifune imali yamuntu ngikhuluma iqiniso njengoba linjalo nina senibona ukuthi nina sofanele ukufa yethu la sizwe ufuna ungibulala wena ngiyakwazi benijahe ingane zakithi yebo izolo ngiyaniceba manje yebo sengibuyileke kuyoshiya nomama Kondla wozani niyazi la ngizongithola khona awuzokudlala nina mina uma nina sizoseningizimu Afrika abantu abasha engibaholayo njengamanje manga nifundisa ubugwala usho leli izwe lot lamakhehla azobaleka nalo azawosithele emathuneni ngoba afuna ukudla izwe obudala athi afuna ademand inhlonipho yokweba inhlonipho yokuba amasela umuntu omdala uyihlonipha yaqala ngaphambi ahlonishwe isizwe nezingane nabahola abanjani abantu ukhohlisa isalukazi ama-food parcel zilimvotele egameni lomntwana okwaphinda angene ngoba umntwana ophinda ngene wayiqothe eyizondi inkohlakalo kodwa namhlanje mina inkatha engiyaziyo engiyithandayo nengake ngayivotela abazali bami mina bayinkatha baze bahambe emhlabeni beyinkatha noma mkhona manje uyinkatha mina nginembono yami ngendlela yami nami ngiqala ukuvota ngivotela inkatha kodwa inkatha engiyaziyo mina ephilayo yileyo mntwana okwaphinda angene le nkatha manje mina ngiyazi hlobo angikufithi futhi mina ukuthi into eyintuthuko esayithola la kwelakithi enkandla sayiqala ngoNtuli ephethe inkatha kumasipala kanti uvele uphethwe inkatha phambilini kuphethwe oZulu kuphethwe nabanye kwaphathwe omama uMncadi wafafi umasipala ndoba namanje uNtuli esishiye esigangeni lo mama kaNzuza nje uphethe lapha nje kusiyama uyihlalele nje bakithi akazi ngisho lo mgece ukuthi usho ukuthini lo ufakwa zimeya bakithi uNkulunkulu wami isono nje into eniyenzayo ke nini masinitshela lamaqiniso anifuni ukuzwa nithi ayiye ezandleni yini le what kind of politics is that thina kwabosha ubaba uZuma la sabhekana ngqo nohulumeni ukuthi wrong lento yenzayo Cyril wrong lento yenzayo wayethe khuluma ngapha Cyril ngikhuluma ngapha campaigner silwa sithi uyiqala ukuthi ungabosha umuntu omdala kangaka kwenzakalani akaze silale entabeni akaze sihujwe ngoba baye understand ipolitiki badala kwipolitiki
baya understand amalungelo abantu baseningizimu Afrika. Awukwazi ucela ivoti namhlanje kusasa uSmayila kusasa usuthi wena ufaka isibhaxo la umphakathi ukhalaza khona. Kuyicala lokho ningizimu Afrika. Kuyicala lokho maqembu lenkatha eningalazi ipolitiki. Is wrong. Ifuna uzobulala igazi elimnene. Ngenzeni ngini ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi ufuna ukutshanwa. Ngeke ngisabi futhi mina uma kwangisabisa impela nje usuke impela nje impela nje engibanga ulaka mo akaze sihutshwe saxabana ngishona nosihleze kalala la kwiprovince sagijimisana wagcina ngathi sibhakela esengane namanje masiqhamuka naye ekhuzeni awumacingwane kube mnandi kuye phambili qhubeka impilo akaze ngilale intabeni ngabhekana ngqo nomalema wazochaza amafinyi la le akaze ngilale intabeni bagcina ngubhenguza nongiphuca ifoni akaze ngizengilale intabeni uthe sekusungule ke MK abantu befuna ukungidonsa ngenkani bathi ngibe MK ngenkani ngoba nakho mina ngalolu baba uZuma ukuthi kaphume ejele ngangilolu baba uZuma mina njengomholi omdala njengokuthi age akuyona eyokuphuma ejele ngisho kuthiwa woneni akuyona age yokungena ejele icala lelo elenzwa uhulumeni wethu nelenzwa iANC kodwa akaze ngilale intabeni angizange ngijoin MK ningoba nini uyakwazi ukutona uphinda ngene lokho kuthi mina ngiyamhupha nina nazi politiki yegazi labo mama enishumayela kubo nentsha ekhona njengamanje ke nikhanda siphi siyalo nikhanda liphi iqiniso lokuthi nina umuntu mayibe kumbono uyabulawa ebekumbono nithi ngimendleleni yini nithi umuntu mayikhuluma iqiniso nithi uthunyiwe nithi uthengiwe ngithenga ubani engithenga ngani uzoka siphi izikulwane mina I'm a leader by born moholo wokuzalwa mina hayincenge xobo nje baba uSirila Ramaphosa oyilungiseka lento inkinga yiningi kakhulu la kwaZulu ininga serious futhi lento engiyishoyo uzoyibona ukuthi kuzokwenzakalani lolu khetho luzayo kuzoba ukhetho olubucayi ngendlela eyisimanga kuzoba ukhetho olubucayi ngendlela nje eyisimanga kufanele kutshalwe yonke hlobo amaphoyisa kuleli province yaKwaZulu-Natal kutshalwe kuze kutshalwe ngisho namasosha ngoba akumina kuphela ongaphephile baningi abantu abangaphephile nabalo malungu omphakathi nabanye abazoqoka njengamakhansela ebonakala ukuthi uyathanda umphakathini athatha usibhama dutshulo imbekile umkhwanazi ukhona umkhwanazi thola sizwe ukhona uyeza umkhwanazi yeah khola kubo umkhwanazi yeah yena abantu mhlola mina leniyenzayo mhlola mina leniyenzayo hawu ngithi mina ithambo lomntwana okwaphinda ngene ithambo lakanDlokombane ithambo likaMathole ithambo lamakhosi akithi esasandwane aluziphi inkathi engiyazile umuntu ophinda ngene hayi le kahlabisa kathi ngiyithandayo mina leya yomntwana ophinda ngene hayi kahlabisa ngiyonitshela amaqiniso noze niyongena ogoqanyawo ngimtshela amaqiniso siyakuza kokunye inkinga usuke manje bese uyahlambalaza ihlamba yebo benhlamba nayo impela abafana bedlama ngothunga umnandi ngithukile engaziyeli umqulathi injengazingeli sabekho bakithi phela lani mabhinqa sengifikile la ayinapho